nale foni iyabhora-ke namhlanje. Ngizowenzani esukwini ebusuku? Ntwana. Hawu uhamba kanjani? Akusakuboni. Uqhamuka? Ngiqhamuka la ekhaya, ngidlala ukubhorela. Mfethu, yabona namhlanje ngiyashisa kodwa ukubhorela nje womama abaphumile. Ntwana. Kanjani? Mfethu. Mfethu. Asithi ukuhleba-ke kancane. Oh shit! Thathaphi lokho? Yazi ngidayisele omunye umuntu. Hayi insimbi. Hayiyo. Awukhwalithi. Yo. Awukhwalithi, hayi sona. Hayi nangu mshana simjudela kuthanda mfethu. Ya mbuthakayo. Hayi mshana. Woza la. Right. Oh, hamba umlandela uthando lapha. Ngingeni kaThando. Ngobani? Shaya ingane ngempala. Uyishayelani ingane? Adele. Hamba ushaya ingane zabantu wena, Wenzala? Ngishaya ngempala. Wena wafana. Uma ungilande shadi. Bani usho mfana? Wena wafana. Bazana. Shayelana mfana wami wena. yewe wekhehla Ngiphatha kancane. Imali. wena. Manje uphathele baleli esandleni. Lo mmese bengiyoqoba ngawe ikabishi. Awuqhubeka Ngibizwe umfana lana. Hayi asithi sokuthi ukhiphe leyo nto emfowethu. Imana phela. Uthi kwenza kanini mfana? Ngishaya ngempala. Hayi mama. Abakusula mhlambe mina athi ngolile bekusula. Akusulanga. Ngishaya ngempala. Hayi ngeke. bengimsulu mshana. Hayi xolisa bekusula. Yabona manje ngimsulu. Hayi mani. Uyakusula ungolile na ngike ngathi man bastard. Mawuvuka ekseni ubogeza ubuso. Buka manje. Wosulwa abantu xolisa ke lo muntu ngoba phela manje ngikutshelile ngathi dala mawuvuka ekseni mina ugeza ubuso buka manje. Xolisa futhi. Xolisa hayi phela usangishaya manje ngamanje. Xolisa. Axolisa. Waphinde la ukudela abantu ngitshela ngathi ngangishilo ngathi uma ngabe uthi unyabantu abathi uboya. Angisho? Kodwa nje wathi ngibanga ngitsona. Rubbish man uzongikhatha nesibhamu. Silima lesimanje. Asambe. Sifana.